Hayi ukuthi abafana bamanje sebeyakhathala. Wena ufuna indoda yakho leya ngempela igijime njengalo mfana osuke ekukhokhela ukuthi akugijime vele. So msukuqhathanisa into engafani. Lo gijima kakhulu ukhava isikose emali yakhe, angithi ukukhokhela lapho kuyodayisa khona. Ohambe wayodeliver khona ikhekhe wabuya nemali. Udayisa phela lokho. So musukufika nomqondo walapha ngaphandle la ubuye udayisa khona. Ubuye uze nawo la ekhaya. Uyayiva kwengoku manje. Musa ukuthatha umqondo wasekudayiseni ulethe ekhaya. Vele umuntu mayigijimela umkomelo vele ugijima kakhulu ngoba uzohlomula lapho. Nalo okhipha imali yakhe, lo okhipha 1.5 wakhe kufanele vele agijime ngoba ukhokhile. So wena musu ukuthatha umqondo wasekudayiseni ulethe ekhaya. Lo wala uhamba ngepace yakhe yokuthi nena niku relationship akakuthengana. So please obhuti bethu nje abayekwe nje phansi nje. Uyaya simpela into ayenzayo. Hobam. Utamara, uyaya simpela into ayenzayo. Utamara, uyaya simpela into ayenzayo Tamara. Utamara, uyaya simpela into ayenzayo. Angena ku TikTok walungisa izwe lo mntwana uyaya. Angena ku TikTok walungisa izwe lo mntwana uyaya. Utamara, uyaya simpela into ayenzayo. Utamara, uyaya. Hey wena. Utamara, uyaya simpela into ayenzayo. Utamara, uyaya simpela into ayenzayo Utamara. Utamara, uyaya simpela into ayenzayo. Angena ku TikTok walungisa izwe lo mntwana uyaya. Angena ku TikTok walungisa izwe lo mntwana uyaya. Utamara, uyaya simpela into ayenzayo. Up Tamara, up Tamara, up Tamara, up Tamara, up Tamara, up Tamara, lutho iphuphu angigibela imkhumbi angigibela ikephe angigibela amabhanoyi nina amadata zokuphawula nokuthuka inhlamba bese nizoconfirma umona wenu noconfirm in social media platform. You criticize people 10 times forgetting your own life. If you can look north, look west, look south, look north, look which are the paths. Kodwa ubuka impilo yakho nomndeni wakho, you will tell ukuthi how wrong you are. Subscribe to Skia TV and Viva Tamara. What do you think about Tamara? Leave a comment, like, and don't forget to subscribe. D'accord.